lapho angazi ukuthi emva kwalokho kwenzekani kodwa ngaphaphama ngisendlini kwabo ama-70s bazalwane ngizwa leyo mfakazo ukuthi abantu abaphikelelayo ilabo abamaziyo uNkulunkulu wabo elithi izwi lenkosi kuDaniel bayoba namandla baphikelele ungashintshwa isimo amen noma uyashada uhlangana nezimo obungayilindele ngiyacela wenze njengakuqala amen haleluya siyahlupheka abantwana bethu beshada emva kwalokho bahlangane nezimo ezinye bangakwazi ukuyichaza bavele baphele ekukholweni ubokwenza njengakuqala amen sibandle lenza njengakuqala noma usukhulile ingane zakho ziyashadelwa ungavuma usathana ngene unyanya umakoti uthanda umkhwenyana wendodakazi unyanya umakoti wendodana ezendodana ingane uyifunze ngala ezendodakazi nezalele ekhaya uyifunze ngapha umntwana wentombazana ungavumi ungashintshwa isimo abanye abantu bayakulahla ukukholwa ey'nsukwini zabo zokudala bathi kade bevutha oma bethu besikhombisa indlela kunele nje kufika isikhathi la ingane eyikhula izala bese bethandaleze izalo esikhaleni bathi okwentombazane hamba kunyoko wena okwentombazane hankoso kwentombazane ungashintshwa isimo noma ingane izalele ekhaya ungashintshwa isimo yenza njengakuqala amen haleluya amen sekhona bazalwane amen sizomthandazweni khona amandla amangalisayo amen lamandla akuJesu lamandla ashintsha isimo sinolimi thina bazalwane oluthi lento hayi bazalwane amandla la awu-supernatural amandla angaphezulu kokuqonda kungcono sithi nemfihlakalo ngoba siyahluleka ukuwachaza lamazwi engqondo lamandla aphila phakathi kwethu kungcono siwabize ngemfihlakalo kunoma sithi lento eyangena kimi lento mawuhlangene nalento hey akuyona into amen amandla amakhulu amen athi uPaul athi qinane enkosini athi nasemandleni ayo amakhulu athi hlomani zonke ikhali zikamoya ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane nalapho senifeze konke nime amen asihlehli bazalwane silwa kuze kube segazini. Glory to Jesus. Kukhona izinto esezithi mangihlangabezana nazo manje ebezingikhalisa ngeminyaka edlule zingenze ngibhidlike ngithi ngisazokhuluma ngithilike uma sekunje sithi mayifika manje ngithi nangu uSathane omdala yenze njengakuqala amen asishintshwa izinto Jesus siyakhuleka manje ivangeli limi linjani amen liwubungcwele lihlanzekile lichwebile lithi ungashintshwa isimo noma uyagula ungashintshwa isimo uHezekaya wathi egula bazalwane egulela ukufa kwasekuthunywa ingelosi kaNkulunkulu yazomtshela ukuthi yalela kahle indlu yakho ngoba manje uzoshona ngeke uphile uHezekaya wenza njengakuqala lithi iBhayibheli lami waphenduka wabheka odongeni wayesekhuleka ethi uNkulunkulu angihambanga imkahle phambi kwakho ngiyonzani manje endaweni yabafile amen ngoba abafile abakudumisi yes ukhona nojaha kuye emathuneni la endlini enkosana ngathi ngingafa ngisashisa hayi sonke sakusho lokho mawuhlangana nalamandla uzwa indaba entsha kuba khona into ethi hawu angathi ngingafa ngisashisa kodwa manje ngisafuna ukufa ukuphila manje kimi kuKristu ukufa kuyinzuzo uma ngisaphila la emhlabeni ngizoshumayela ivangeli uma ngihamba ngiyoba kanye naye inkosi
kodwa nje sengiyambonga uJesu ukuthi hawo sekukhona izinto ezithi mazithi ngithi usathana umdala angathi ngizobona okusha okusazongikhuba kungithithibalise uHezekiya wenza njengaqala uma ikhuleka ebheka odongeni lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wase esiphendula isithunywa wathi phindela khona umtshela ukuthi ngiyamengezela ngo-15 years wenza njengaqala. Glory to Jesus. Wangezelwa ngo-15 years wavuka uHezekiya wahamba waqhubeka nenkonzo yokuprofeta noma isigcino-ke sabanjana ngikho esigcinweni ngisekutheni wenza njengaqala. Haleluya. Nango wesifazane waseshuneni unika umntwana esemdala ithi inceke kwaNkulunkulu ngonyaka ozayo ngalesikhathi uzobe usuphethe umntwana esandleni uthi lo wesifazane ungangikhohlisi kwase kuthi ngonyaka ozayo ngaleso sikhathi wagona indodana mayindodana isikhulakhulile lithi iBhayibheli yahamba yaya kuyise emasimini mayifika kuyise ithi ngafa ikhanda uyise uthi ayiphindele kunina ekhaya mayifika kunina ekhaya ithi ngafa ikhanda ngoba yasho yasiyafa. Lo wesifazane waseshuneni akashintshwanga isimo. Haleluya. Wayesebatshelile abantu ukuthi ngithola umntwana ngimdala kade ngiyinyumba akavuma ukushintsha lesi statement wathula umntwana esebanda wathula eselembozile wathula semcimezisile wasememeza ethi wami thuma inceku nembongolo uyaphi na ngiye entabeni kumuntu kaNkulunkulu. Akashintshwa isimo ukuba kwase kuyithina sasiyothi bekuvele kukodwa bekucikisela ngangikuthole ngomthandazo angithi niyakwazi konke lokho okutholakale ngomthandazo lokho kungashawa angizothi ngiyakushaya kufe ngakuthola ngomthandazo ufice ingane bungathi ziyinkuke okwemi zigcaluza igibela kosofa zikhotha aromathi kwetafula zikhotha ibuko zishiye yonke into ufike endlini yomzalwane ngathi indlohlanya ededele uzingane khwaza nje ethi ngakuthola ngomkhuleko nangisikwa ngingasakeki ngacishe ngasikwa iy'nsuku ey'ntathu zonke angicabangi ukukuncinza. Haleluya. Yesu bazalwane nine niyeke iy'ngane zenza umayithanda ninesono sokubhujiswa ngoba ingane mayizalwa isikwe udongwe olumanzi into ephihlikile nje itikizela njengojele endishini izalelwa kuwe and umuntu ozoyibumba lento iziqini ingene endleleni wena kodwa ngeke ubuhlungu bazalwane nabakholwayo abavuthayo uthola iy'ngane zenza umayithanda ayikhuzwa lento ayishawa lento ngeke uhlobise nje ubeka imbali yakho sewula lokho kwatholakala ngomthandazo uyayibhidliza kuyilahla lapha kuthiwa niyekeni uzokhala kwatholakala ngomkhuleko uzozilanda ngokuthi lolu bumbo lumanzi walubumba kanjani khulisa umntwana ngendlela eyobe yakhe angasuki kuyo lapho esemdala uma ingane incane akushiye ukuthi ibhone iqule bey'ndonga zonke wenzani ubulala inkomishi thatha uswazana akuthintwa lapho washa uzoqonda ukuthi la endlini nje akugitshelwa kosofa ngey'nyawo akukhotha u-aromet phezu kwetafula uzokuphoxa lento uthi udlalela befundisa itafula kugibele kuthi wonke lamadoda azodla ukudla kwakithi mkhulise uyazi bazalwane uma ingane uyinyeka umuntu ozoba nenkinga uwena uma ingane ungayishayi uzofika izinga la izokushaya wena yabo uqala ukuyishayisa indala ugotsha usemncane umuntu
wenze njengakuqala wenze njengamakhosikazi aseBhayibhelini athungela athunga ubhasikidi awugcoba ngekonta athenzela ukuthi uma sentanta phezulu kwamanzi haleluya esentanta angaminzi uyakhulisa nje uthenga ama-chips nje nangibuya nje funa kube nephakeshana uyawadla lama-chips kwadedela kosofa kwagcwalisa embhedeni kucamela phezu kwawo amaphilo namashidi akhona kubomvu tephu kudla ama-chips khona la ukhara abomvu ngisasithola ngomthanda khulisa umntwana ngendlela eyobe yakhe angasuki kuyo bangivimbezela iy'ngane zami endlini nje ngiyitshele ngithi le mfundiso engilinika yona anoyinika iy'ngane zenu ziyidlulisele ey'nganeni zazo ngoba uma nginazo ngisebenzela uNkulunkulu kuzo ngifuna evuzile la ivuze ingayisoli ngingabi ngeqala egazini lengane ukuthi angiyitshelanga okuhle nokubi ngivimbezele zizeyithambe ifuna ukukhala ngivimbezele nangokuhle akumoshwa la ngana kuyadliwa iChrist la kuyadliwa ukulele la angithi niyayazi imizi ingqoqo zezinkwa idliwa mayisicathulo sesisidala sinyathelwa ngaphezulu iveste nembobo kuqorojwa ngalo phansi ingubo esimfushane ipolishe icathulo ngoba kuyabuswa la ekhaya ngicela ukukubuza ukuthi wakhe isizwe sinjani wakhe isizwe nje sezinto nje ezingaziluthe emhlabeni bengixoxela ingane ngithi kumbi kabi ukugana indoda engazange ithole uswazi hayi bangafakaza yabona nje mawunomyeni ongazange ashawe abanjwe nje kahle ayilwe ebufanele uma yindoda eyinkinga ubonisa ukuthi noba bona ekhaya into ashoda ngayo akashawanga akashawanga ngempela usazothiwani manje uyabanjwa kuya yebo akazange luthole uswazi lokulaywa bangafakaza nobaba umugane umfazi okwaku-rich kubo ugane nje ingane esicebe uwena oba umfazi ingane okunesitolo kubo okunamabhasi ayedelela ithi mhlolo ithi mayigane indoda icabanga ukuthi labo driver abadrayiva amabhasi akuthi ibize ngo-uncle uyazi bengithi ufana no-uncle lowayidrayiva ibhasi yakithi kanti lento engazange luthole uswazi inkinga umuntu wesifazane sewumama eshoda ngeresiphi yoswazi wakhukhumala khona kodwa uswazi akulitholayo akadelela umuntu wesifazane ongashawanga ongatholanga nje uswazi ngoba Nkosi yami phela mayifuna ubisi mnikeni ubisi uthini idelele lento idelele abantu abahlala kubi idelele lento idelele phela mayifuna inyama efrayiwe mfrayeleni khona ingane nje la emhlabeni ukuthi makuthengwa ama-braai pack balicinge phakathi ukuthi itayi likhona yini ngoba mali ingekho itayi ngekade akukhathalele ubaba uyothola iy'ndwambe ey'gongobele ezenkukhu kukhona indodakazi yala ekhaya ewufirstborn engayidli inyama yenkukhu ngaphandle kwetayi sethandazi haleluya uDaniel esezwile wenza njengakuqala asishintshwa isimo siyemthandazweni manje yiphi excuse ongayibeka phambi kwaNkulunkulu uthi ngenza ngoba ikhona indawo yokuphendukela mawuhlangana nezimo engaphezu kwakho ubuyele emadolweni ubuza indlela kuNkulunkulu akulona iphutha ukuthi wafelwa indoda waba umfelokazi futhi akusile iphutha ukuthi uyalala ngaphandle kwendoda nendaba yakhe yaziwe ezulwini yenza njengakuqala benze njani abafelokazi abango-Ana bahlala ethempelini
bezila ukudla bekhuleka bazi ukuthi inyama le uyituba ngokuzila ukudla ngoba manje lento usulokhu uyifide njalo ithi suka nje lithi yenza i-hairstyle ngiqunde lamashiya zibhadlalazi ungifakathe thwi ngikhuluma ngenyama eyondliwa njalo engazili engafakwe stoksini engakhanywa inkanuko nokuhukeka kwayo ubona amadoda khona esekhela inwele esephunda shesheleze la ancwele akhiphe ikhofa la ubona ukuthi ukhulu kuyeza nanka amadoda eshaya igegedlana nanka besifazane bakhona beshaya ama-hairstyle ngesonto elidlule bengenze okubheke emuva this Sunday ngizoshaya ivaliso kuthini waterfall haleluya wenza njengakuqala haleluya uJesu bazalwane sesiyathandaza akashintshwanga yizinto mawuhlangene naye awushintshwa isimo amen ngithi ngingabhala incwadi ngiyajabula njengoba nangumntwana useyibhalile uzosigayida nathi ukuthi incwadi ibhalwa kanjani ngibhale nami ngezinto engihlangane nazo ziphambana nendlela yokulandela uJesu ngibhale ngeinhlambe engiyitholile ngokudunyazwa engikutholile ngokwenza umbukwane nomphucuzo engihlangabezane nakho ngibhale ngeingozi engiphume phakathi kwazo ngifuna ukubulawa kodwa ngamandla kaNkulunkulu angigcine ngiphila kuze kuyima kwakuyika amachibisa ngo-1981 ngifike nowotsotsi ngenzela imvuselelo endlini lapha ngakadambuza lenga kulayini wesitimela ngahlangana nesimo sasingaphezulu kwami sasidinga amandla sesizulwini haleluya kodwa lesisimo sasingishintshanga bazalwane sangikhumbuza ukuba ngenze njengakuqala singakafiki lesimo wathi umuntu wasezulwini wathi zila ukudla 12 days inyama yami yathi hawu ngishumayela ngangakahambi nangamoto kuyibanga umuzi engihlala kuwo nendawo engishumayela kuyo ngangahambi nanateam ngangihamba neteam yasezulwini mangifika lapha ngiqhubeka neinsuku zami zokuzila angazi kahle ukuthi ngizilelani kodwa ngiyazingelwa lapha kwaDambuza ngiyazingelwa bazalwane sekuthi ke ngelinye ilanga uma sekudinga ngifezeke inkonzo mangifika ngiqhamuka nansi imoto ebomvu ayinazi inamba inezinsizwa phakathi u1981 lengikhuluma ngayo unyaka okwakufanele ngishintshe ngawo isimo noma ngife bese ke ngivule la isontweni ngokhiye ngingene ngiguqe ngikhuleke kodwa ngiyezwa bazalwane inwele zami ngathi ziyasiphuka ngizwa la emakhaleni nami kunuka isidumbu bayazi abanye abazi athi isidumbu sinuka kanjani uyabona mawubhekene kahle nokufa kuba khona into ethi ishazi kunuka isidumbu ngakhuleka kuNkulunkulu njengakuqala ngakhala bazalwane ngakhalela uNkulunkulu angikwazi ukuthatha imithwalo yami ngihambe isikhathi sokuthunywa kwami kwaDambuza sikapheli athi bangiqala inkonzo mhlabelela abantu bakwaDambuza baphuma njengeinkumbi kanti batsheliwe ukuthi namhlanje u9 uyoshaya umbhobho uthule ngiyobe sengilele phansi uDaniel sezwini benza njengakuqala ngakhalela uNkulunkulu ngoba uthi akayedlula inhliziyo edabukile nomoya wephukile akawudela uqala uyandlini yokulila kunoba uyandlini yedini ngoba lokho kungokwabantu bonke sanihlala-ke hlabelela abangena abantu yagcwala namhlanje indlu yathiya ngomuntu emnyango abantu bathense nje
wathi mangiqala intshumayelo yami iplatform yakhona yayingaka kunomnyango la ngemuva uvula amafastela wavula main door wavula umnyango ngemuva kuyashisa 1981 uDaniel esezwile wenza njengaqala haleluya mangiphakathi nentshumayelo lezigebengu zivala imoto lapha phandle zingangeni ngomain door zize iplatform iphakeme ngiyabona ngaphandle athi usathana ubheka amakhanda 1 2 3 ngiyashumayela njalo ngibamba ukubhobho bese kuthi lokhu kwasesihogweni kuthi namhlanje libheke uligcine bese kushesha futhi kuthi kimi phuthuma uvala umnyango bese kukhuluma izwi lamazwi lithi mawuke wazama ukuyivikela ngizokuyeka uDaniel esezwile kwenza njengaqala bafika enhlizweni yami ukuthi ngizoshumayela uma ngilala phansi igazi lami lochitheka la liyoba umanyolo wokubuyisela abaningi kuJesu ukuthi ngafa ngingowezizwe angifeli ukufeba angifeli ukukhatha abantu angithathe indoda yamuntu kodwa ngifela ukumemezela ukuthi uJesu unamandla okukhulula iyona nto engiyifelayo ngamazi elithi asikho isikhala esenzelwe thina siyophumelela nolimo lungivukelayo uJehova uzolwahlulela lokhu kuyifa labantwana bakaNkulunkulu nokulunga kwakho kuvela kuyena hayi bazalwane ngashumayela-ke seniphakathi kwenhlangothi ezimbili asisanuki isidumbu manje sinuke ngenkathi ngithandaza ngifika asinuki manje ngizwe ikhoza lezulu bakhuphuka babulali befaka amamaski ebusweni baze bazothi conco ngathi jeqe ngathola ukuthi insizwa seyivala umnyango kwasekuthi lo waphezulu angingedwa ushilo kanjalo nababulali ngithi ngishumayela isemoni yokugcina izulu laseliyavuleka kwehla ikhethini ezulwini elichwebezela njengesiliva lusayizi wesicapha lafike lathi gaxa phakathi kwami nababulali kwehla amandla phezulu ayifu eyisimo sekhofini afika ngembatha ngathi khakha uvalo lwami lwaphela amen uJesu wavusa umoya wami ngashumayela sengathi angikaze ngishumayela uma ngenza i-altar call ababulali bangalekwe ekhethini eliyisiliva mina ngisebenza noNkulunkulu ngapha abantu beza bezoyinikela kuJesu bathi makuphunywa lapho bazalwane ababulali baphindele emotweni behambe beyidrayiva phakathi kwabazalwane omunye umzalwane ngase ngombona ngakusasa ekhonka umlenze owayephuke kuleso sididide esasenzeka kodwa angilahlekelwanga nawo unwele lwekhanda lami haleluya wenza njengaqala esezwile umbhalo ulotshile yini le befuna ukukushintshisa isimo haleluya uyazi ukufika emabandleni abantu bemaqembu mathi kanti khona nje enye imbuzi ehlabayo eorganize abanye ukuthi wozani ngakimi nimiyeke lo mumbi noma usuzwile ungathathi isayide ebranchini yakini mana noJesu haleluya ngiyibonge bazalwane ivangeli lenza ungabi noshomi awunayo umuntu othi makuphela inkonzo uzwile ubesho kubani haleluya ubeqondisa kuwe
Akunayo umuntu oyifavorite. uJesu emazulwini uyazi ukuthi ngithanda abazalwane ngothando olulodwa. Amen. Siyathandaza. uDaniel esezwini ushintshwa yini? Kuthiwa kuthethwa amadlozi lapha la uganele khona. Manje usuthi angazi ngizoqhubeka ngithini ngoba manje bathi ithebe ngeke ngisazidla. Hamba wenze njengakuqala. Uyazi lapha emadolweni iyashintshwa indaba. Haleluya. Lapha emadolweni, lapha enyembezini ziyashintshwa izinto. Ushushwa indoda. Hamba emadolweni. Siyaguquka izinto. Lapha emadolweni. Ezweni lamadoda. Uhlushwa abantu. Bonke nje basizakala ngawe. Hamba emadolweni. Kukhona imfihlakalo esemadolweni. Wenze njengakuqala. Uhlaselwa omoya babi. Ikhala kugcwala amadimoni. Hamba wenze njengakuqala. Siyathandaza manje. Isiphi isimo esikufake kule ndawo kuyo? Ufakwe iTV. Ufakwe abangani. Uyabona mangibona umuntu enginikele ngena la kuJesu. Ngimele ngimbone nje eshomana nomuntu othize ngithi awasha. Washa. Ngoba le ndaba uyihambi mawunabangani. Ngixoxela izingane zami ngithi manisuka la ekhaya niya la ngaphesheya enkonzweni. Umuntu ngomuntu akazi ukuthi ngiya kuNkulunkulu. Suka eduze kwashomi. Ngeke umuzi uNkulunkulu ekhuluma nawe. Ngiyabagada enkonzweni ukuthi basukela bahamba bewumthithithana wasendlini. Kuyakhulunywa lapha bayancinzana. Suka eduze kwashomi. Qondana noNkulunkulu. Yezibazalwane sesithandaza. Umuke wayijwayeza ukuba no-friend ensindisweni. Mhlana ehlukana. Unuka sengathi iqanda lenkukhu kadifukama. Uvela kuthi nje qhumpe. Kuthi uthande kade lithi nithandana ngalo. Lufane nenzondo enizondana ngalo. Akusili ivangeli labangani. Akusili ivangeli loshomi. Kodwa ivangeli lokuyidela. Nokubeka phansi ukuphila kwabo. Ukuze kube isihlengo sokuphila kwabaningi. uDaniel esezwini. Loyo wesifazane ongavumanga ukushintshwa isimo. Wahamba njalo wazofika encebweni kaNkulunkulu. Uma iqhamuka ithi incebo kaNkulunkulu, nangu loyo wesifazane uyeza. Kodwa ngiyazi indaba yakhe. Ngiyezwa ukuthi umoya wakhe umunyu phakathi kwakhe. Uthi uJehova ungifihlele. Mayisefika khona kasho ukuthi la mntwana usafile. Uthi ngake ngacela indodana yini kuwe. Angishongo yini ukuthi ungangikhohlisi. Ugwema izwi elingaphuma emlonyeni elithi umntana ufile. Wasebona umprofeti. Wathi thatha udondolo lwami uhambe phambili. Ufike ulubeke phezulu komntwana. Uthi lo wesifazane kuphila kaJehova. Wena okwavela ngawe ukukhulume wena lo mntwana. Ngeke ngikushiye ngihamba nawe. Uyakhulela. Wabuya naye umprofeti. Umprofeti wafika walala phezulu komntwana. Walala phezulu komntwana. Walala phezulu komntwana. Umntwana wafudumala. Umntwana washisa. Umntwana wathimula. Yini engenakuguquka kuNkulunkulu. Ungashintshwa isimo. Yenza njengakuqala. Ungaye enyangeni uyofuna umntwana mawungakamtholi. Ngoba enyangeni uzofika uthola amadimoni. Njengoba sihamba la emhlabeni sithandazela abantu, uthola omunye umuntu esekhulelwe. Kanti ukhuleliswa umuntu wesalamuzi wenyanga. Lento ayithwele la iswini nakuyona ingane idimoni. Omunye sayizela lengane incelisa lapha. Ubona ngoba mayincela kuyiya mudonsa kuze kusale incence ingasena lutho. Mayefaka ibhodlela lihamba njengomshubo. Ngelinye ilanga lo mama athi ngizokwenza iwashing. Ngifaka ibhodlela kumntwana. Ngizothi ngiqeda nje ukuwasha. Othi eqeda ngibe sengiqedile. Uwasha ngasefasteleni. Mayethi inhla. Uthola hayibo
lengcenxe ayifakela nje kumntwana ephuma ezofaka ingubo emanzini ayisekho mayethu uyabheka ufica inyoka igcwele umbhede iyona lethi ishushuluza ibhodlela ilahle lapha wabiza abantu wathi ozani ningibonise ingane iphenduka inyoka kwahamba amaphoyisa ayodubula inyoka ngisho ukuthi yenza njengakuqala abesifazana ababengabathola abantwana baya kuNkulunkulu abayange masalamuzi nenyanga ngoba uzokhulela into ongayazi uzozala amawongowongo uzala amabululu uzala amadimoni siyathandaza wenza njengakuqala weyintombi zakaJesu ake nenze njengakuqala ake ube yiqhatha lentombi ungalandelwa abafana sengathi umthwalo wenyama yamathumbu ake wenze njengakuqala kuthi noma ivangeli likuthole kade ujola usuzele mawusungenile kulo wenze njengakuqala uhambise wentombi engenwe umoya wasezulwini ubaba mina ubeluleka nazi ingane zomntwana ethi akujona aqonywa akulandwa akumiswa neduku akukhothibwa haleluya umuntu bantwana onelungelo endlini kayihlo lokuba uma wenu uNkulunkulu onelungelo lokuba nale iyona kuphela nelungelo lokuba nengcwayo endlini uma sekukhuluma indaba yakho nendoda akube kulungisa uhambo lwakho luyemzini kodwa ayikho into ebuhlungu njengokuba intombazane efebela endlini kayise ufebe uzale uma wakho azale uzale nawe under one roof endlini kayise haleluya siyathandaza siyayiqinisa le ndaba asiba amantombazana lalo abafana mahala asijoli asiqomi asihambi sihleke ubaba sengathi kade sikhotha ibhotela izinto lentombazane noJesu liyadula hayi lento ihamba ifaqabi haleluya hayi siyathandaza wenza njengakuqala uyathanda uJesu abuyisele ubusha bakho njengakuqala uyena yedwa nabantu okuhlekisa ikhasethi ayoyiqala kwa omunye uyangibuza uthi nami ngisangalunga na ngiyakugarantela ngalamandla amandla omdala okukhulunywa ngayo ekuseni lamandla kaNkulunkulu akwazi ukudala into engekho ibe khona haleluya amandla la akwazi ukuyishintsha impilo esiyehlula umninini ufika uJesu adala umahluko siyathandaza manje memezela amandla ayigcinile impilo yami mina bazalwane ngishade sengugogo wentombi umama kababa Madlala wayethi mayithi kimi hawu makoti mntanami ngihleke ngithi gogo usho lo makoti ugogo ngishade ngimdala ngohlanganisa u40 ngiyoqala ukulala nendoda lento iyenzeka awushadi ngoba ngathi ujola umjola kusiyindlela yemshadweni bonke abajola sebenizwile ivangeli bayongena emshadweni ngesinxele kuvutha umlilo yahlalela nje nangu sisi she's 60 70 67 ha nansi intombi wabazalwane engesimatras enesponge nansi ingwevu manje ayisukuba sisi bakubona ngoba le ingane zithi umani uyasha nje you can't fight against nature angithi le ingane ifunda kwimali nansi intombi ena-67 years Jesu ukuyoqala ukulalwa emshadweni amen siyathandaza
wenza njengakuqala. Ngicela simeke ngenyama. Asimeke ngenyama. My sins were higher than the mountain when the Lord sanctified me. My sins, ivangela amandla kaNkulunkulu. Yekusiza ukuhamba nathi kanti impilo yakho ayiguquliwe. Yekusiza ukuhamba nathi usindwa inyama, usindwa zinkanuko. Yekusiza ukuhamba nathi unenkinga yokuthi ngizoshadwa ubani. Nansi iminyaka iqhubeka. Yekusiza ukuhamba nathi uhamba ufuna umfazi phakathi kwethu. Awulona izwe lokufuna abafazi wensizwa, izwe lokukholwa. Nanka amandla akwazi ukushintsha impilo. Glory to Jesus. Hallelujah. Sihlabelele uhallelujah. Umaze kwehla umlilo ngoba uJesu wazehlula lezi zinto. uJesu wazinqoba izono. uJesu wanqoba ukugula. uJesu wayinqoba inkanuko zenyama. uJesu wakunqoba ukungakholwa. uJesu wakunqoba ukufa. uJesu wakunqoba amadimoni okuyithanda, amadimoni okuzethemba, amadimoni okuphakama, amadimoni amanga nenhloko nobuqili. Yonke imisebenzi yenyama uJesu wayafika. uNkulunkulu size ngaphambili. Laba abadinga ukubekwa izandla babekwe izandla. Kodwa ngicela uphakamisele inhliziyo yakho uJesu namhlanje. Uma phakathi kwenhliziyo yakho